Simhlophe nina besilo nina bakaphungwa namageba siyakhuleka nina bendlula mithi namhlanje ke qophe kumlando njengoba sila esigodlweni ke emzinyathi sekuseni sivuke kusampondo zankomo umlando ke namhlanje oqophekayo uzokhumbula ukuthi ke nasendulo masikhuluma ngesizwe sakwaZondi sikhuluma ngesizwe sakwaZulu kwakuvele kunobudlelwano obukhulu kakhulu namhlanje ke Bhambatha kaMancinza inkosi yesizwe ngokusemthethweni njengoba iyobekwa iyogcotshwa ngokusemthethweni indlula mithi yamakhosi siyasuka njengamanje la eNanda emzinyathi esigodlweni sayinkosi silibangise emashobeni lapho khona kuyoqopheka khona ke umlando namhlanje Dabezitha Bhambatha Luqa Bhambatha Dabezitha ukuthi bona hayi kwasuka lo hayi ngisayoshintsha manje ngiyabonga ukuthi nifikile sonda manje makuthi akithi sibaningi kakhulu namhlanje izinsizwa zingaphezulu kwa-3000 emgaqweni sibizwe isilo samabandla onke sithi sicela amazondi onke aphelele ngoba sizobeka inkosi yakwaZondi. Siyabonga kubafowethu ngiyabona kugcwele kakhulu bengalindele besingalindele sizocela ke kokhokho namathongo ukuthi siphume siphephile siya endlini yesilo emashobeni sinezinsizwa eziphuma koMalawi nezinsizwa eziphuma kude le koZambia zikanye nathi namhlanje zifuna ukulibona lolu suku sifuna ukuthi uZulu bamsana ngiyafisa ukuthi sizamukele izinsizwa zaseMalawi Sanibonani bakwethu. Greetings to you all on behalf of them so that they will be able to understand the language that we'll be speaking. Here is the Chief of Staff within the office of the Second Vice President of Malawi, that is Right Honorable Enoch Chihana. If we can all recall that in Malawi we're having elections. We are now in government in Malawi. It was because of these men here who supported us to be in that government. Because we understand that we are all Africans. This is why he supported us financially so. If we all understand that the issue of the politics is all about money. So we didn't want to go in Western countries. We only wanted to come in South Africa so that we can get assistance to get in power. We are now in power in Malawi. We are in government. It was the assistant from our king, Unondaba Mancinza, the president of BBF. The chief of staff here, he was sent by the president, Honorable Enoch Chihana, the second vice president of Malawi, to come and grace the occasion of today, the coronation of our good friend, our president of BBF. Here on my right is the special advisor when it comes to the economy of Malawi within the office of the second vice president again. So we are all graced. That is it. We are here. Dabezitha Bhambatha Mancinza Luqa Zondi. Njobe sishilo ke inkosi yesizwe esithomeni sakho umbukelwe inakho production inkosi yesizwe uMalusi Zondi ke eyogcotshwa ke namhlanje emashobeni ophongolo njobonile ke esithomeni sakho ke lapha kuneyihambeli ke ezisuka le eMalawi zoqinisekisa ke ukuthi ngempela inkosi bayibonele lapha ngempela ke ilokothwa isilo samabandla isilo uMisuzulu undlula mithi yamakhosi mbukelo lophashini zokhumbula ukuthi ke lo mlando ke oqophekayo namhlanje umlando ke oqopheke nala khona isilo ke sizonyathela lapha emagcekeni emzinyathi khona eNanda mbukelo lophashini ke lolu hambo koluthathwayo namhlanje ke uhambo luyinqopha mlando uhambo futhi olusikhumbuzo sokuthi phakathi kwendlu kaZulu nendlu lapha neYamazondi bebukhona ubudlelwane lapha ngempela ke uzokhumbula ke iqhawe ke uMancinza
Bambatha ukuthi ke wadlala iqhaza elikhulu lapha ngempela ke mbukeli wenakho production endlini kaZulu ke njengoba nesithomeni sakho kaMabombo besebhekelena ke emashobeni ophongolo mbukeli weInakho production unganyakazi hlala nathi sokulethela konke ukusuka nokuhlala intambo ngiphosa gwajo. Sicela ke mbulo Inakho production ungalenzi iphutha uhlale nathi sizokuvezela ukusuka nokuhlala kumbukiso panya ngingunogwasho lozikhundla umzulu kaVungamisa sekuvalwa ngamakhanda amadoda hlala nathi ungayindawo. Qawulisisa omunye umuntu ozoyibuza ethi Gwajo wayinikhethe ukukhuluma nomhlonishwa uLindomfu kwaXulu wayini interview yena abantu bazokhumbula ukuthi ubamba iqhaza elikhulu kakhulu usahamba nohulumeni wakala kwaZulu Natal uhlanganisa kakhulu izinsizwa zomaskandi nikuza isihlava sokubulawa kwamakhosi aseNdlunkulu ama 4x4 kade kusomnandi wesabeka uduma kahle iphathasi kuzoba umthandeni emvomana nogadla umfoka Nxumalo insizwa zazo4 akungama 4x4 kwakuyiqembu lela abantu abaningi noma babebona liphusha kodwa kwangazi ukuthi ubani lo ngempela owenza ulenziwa ihlangano eshaya into emnandi kangaka. So sakubona futhi uyihambela kakhulu noma iguza kakhulu indaba yokugcotshwa kwamakhosi ngoba isingonyama ngiyakhumbula sasemazizini eBackville kwakungenye iproject nasasiyishuta siyiveza. So namhlanje inqopha mlando sikhuluma ngenkosi uMalusi inkosi uMancinza sikhuluma ngoBambatha naye oqopha umlando kakhulu noyikhonze kakhulu iNdlunkulu lakithi kwaZulu kibabazile namhlanje inkomo 124 wenkomo ezokhuleka nje iNdlunkulu ayi xabashe mhlambe kungabaleka ukuthi sikuphawule ubudlelwane nje obukhona ngokomlando phakathi kweNdlunkulu yakwaZulu nabakwaZondi. Yes. Noma phakathi kwesizwe nje sikaZulu nabakwaZondi. Yes. Buyinto ke ojulile. Ejule ngendlela ukuthi ngeke uxoxe umlando okukhuleka kwabantu base South Africa nomlando okulwela izwe lakaZulu kuliwa nabantu ababecindezele noma nabelungu noma lento kuthiwa colonialism ungabafakile abantu bakwaZondi. Mhlambe ke kubelula nje ukuthi abantu bethi Bambatha kaMancinza bengazi ukuthi uBambatha kaMancinza kwaba elinye lamaqhawe alwela izwe lilo nabelungu lalidi into kwakuthiwa noma esaziwa ngokuthiwa iBambatha Rebellion. Yes. La okwakuliwa khona impi kaKhanda Mpondo ngo1906. Yes. Now lento iyenzeka ngesikhathi isilo uDinuzulu sasekudingisweni. uBambatha wahlaba umkhosi wathi uthunywe isilo uDinuzulu. Now leso sigaba siyinto ebaluleke kakhulu kulokho bekwenzeka namuhla. Yes. Uma ubuka lokho kwenzeka namuhla awukwazi ukuhlukanisana leso sigaba ngoba okwanamuhla kusho ukuthi iNdlunkulu kaZulu through isilo sikhokhe isikweletu isizwe sakwaZulu bese sikweleta abantu bakwaZondi. Yes. Namuhla babaxhophisile ngokuthi bebanikeze ukuba yiso lomhlaba wesilo. Yes. Endaweni ezithile zesilo. Yes. Kodwa babaqhophisa nje bayadeserve abantu bakwaZondi ngoba ngalesi sikhathi iNdlunkulu kaZulu isekudingisweni abantu bakwaZondi uBambatha kaMancinza abasukuma balwa. Manje bekuhlale kuyisilonda ukuthi lobu budlelwane obuphakathi kwendle yakwaZondi neNdlunkulu yakaZulu bulungiswa kanjani ngoba kwaba khona ukushiyana endleleni mawulandelela umlando. So ngicabanga ukuthi ikhasi lanamuhla liyawuqoqa lo mlando ngoba namuhla isilo neNdlunkulu yakwaZulu nabantu nje bakwaZulu Natal basikele abakwaZondi okuthile esithebeni ukuba bebe yiso lomhlaba wesilo. Yes. Ozwe lakithi kwaZulu. Siyambongela ke uMancinza. Bengicabanga ukuthi lokho ngiclarify ngoba kuba khona into ukuthi abantu aba understand ukuthi isilo
simkweleta noMancinza njengomuntu. Mm. Mangiyibuka lento ayikho ngamayelana nesilo noMancinza. uMancinza insizwa yakithi la KwaZulu Natal siyazi silekelela abantu abaningi ngakoza amabhizinisi insizwa futhi nje ke enespeed nje eyaziwayo. Kodwa angikholwa ukuthi konke kuba yikho ayikho uMancinza kuhlangene nalento yanamuhla. Yes. Ngicabanga ukuthi kunomoya othile esilweni mawusibuka isilo senza izinto ngokwehlukile. Kukhona into isilo ngokwamathongo esilungisayo. Yes. Uma uyibheka lento silungisa le yanto kaBhambatha kaMancinza neNgonyama uDinosu. Yes. Ngicabanga ukuthi abadala bazomlando bayokufakaza lokhu noma bayoku-improve noma bayokulungisa. Yes. Kodwa ngicabanga ukuthi usuku lanamuhla ikakhulukazi lumayelana nalokho. Yes. Cha Donda ngenxa yesikhathi sibuke into enhle kakhulu namhlanje afuqa amanga. So indlela amabutho abevunulwe ngayo indlela amahubo izaka sibone nje namabutho nje amaningi awona ngisho nomculo kaMaskandi umthandeni SK naye bekhona ingxenye sabona oGqizile sabona osaliwa lento ngikhomba nje sabona nogandaganda into aseseyincane uMaskandi. So angazi kodwa njengomuntu esazi ukuthi usolwazi uyinjula futhi cabanga ukuthi masibuka izinga lobukhosi kusukela eNdlunkulu yakithi kwaZulu sizobuka amakhosi aseNdlunkulu. Ngabe lento isitshela yini ukuthi izwe lethu seliyabuya liba yilento esazivele sicabanga noma siyifisa sokuZulu kusakudala noma nje umuntu mayesuke ebuka ethi siyafisa ukuthi izwe libuse kanje siyibone imkhosi kanje sibone futhi amasiko ethu ebuya. Ngabe isho ukuthini lento uma uyibuka xaphashe ngehlo lakho lokujula? Ahlehle nje sithi abaculo babalayo akusiba abaculi bekwaito noma behouse noma amanye ama-genres. Yes. Bacula umculo othathwa ngokuthi upromota usiko nesintu sethu. Yes. Uma sithi silo si-custodian noma siyisiqongo sosiko siwumnikazi wosiko sibathatha bona njengabantu abangamanxusa esintu nosiko. Yes. Kuphinde kube kubaleke ukuthi bebakhulu benje bebonakala bekhothama emakhosini ngoba abangabantu abalandelwa inkumbi nenkulungwane zabantu. Okulokho okudala ipresidents eright noma enhle kulaba bantu ababalandelela okungabantu abasha okudala nje ukuthi abantu babebona insizwa yakithi le umfoka Manqele esondele ebukhosini. Ingane lezi engabazi ubukhosi ziba nento ecuriosity ukwazi ukuthi yini le. So leyo nto into ebalekile ukuthi ukusebenza kwendlunkulu namakhosi kungabaqhelisi abantu asebengabanikazi babantu noma abangabanikazi bezinto ezenzakalayo emhlabeni nabangamanxusa esintu nabangamanxusa olimi lakithi kwaZulu. So kuyinto esiyincomayo esifisayo futhi ukuthi abaculi abaningi nabantu neqhaza athile emphakathini ikakhulukazi wezingaqeda isizungu bengadlaleli kude kakhulu nosiko nendlunkulu ngoba kubalekile ukuthi abantu bazi belihlonipha usiko njengengxenye yokubuyisizwa. Yes. Ubukhosi bakaZondi nesizwe sakwaZondi namakhosi aseNdlunkulu yakwaZondi aphelezeleke inkosi uMalusi Zondi ozogcotshwa ke njengobona isithombeni sakho ke lana ke bese befika ke lapha ngempela ke baphinde futhi ke bamukelwa mbukeliwe inakho production bemukelwa ke uyena lapha ngempela ke oyinduna lapha namuno production ke esigodlo njengobona isithombeni sakho ke nenkosi yesizwe ebuse iminyaka engu49 kade kumgubho ke wayo ke la khona benzeleke lapha ngempela ke idina lapha inkosi uNtsika Yezwe lapha njengobona isithombeni sakho omi lapha
ke eduzane nenkosi yesizwe noma ngithi ke inkosi uMalusi Zondi. Lapha ke isithomeni sakho ke bese befikile ngaphakathi ke sebemukile ke esigodleni ke. Lapha ke sebeya khona ke la khona ke okuyoqhubeka khona ke noma ngithi ke umcimbi wokugcotshwa kwayo ke inkosi mbukeli we-Inakho Production. Amazondi ke aphelele ke lana wabona isithomeni sakho ke mbukeli we-Inakho Production. Lapha ke isithomeni sakho njobona ke Mbukelo Production ke la khona ke sebezongena khona ke lapha ke etendini lapha kwa isilo khona ke esiyoqhubha khona ke umsebenzi omkhulu wokugcotshwa ngempela ke Mbukelo Production yokugcoba lapha ngempela ke inkosi uMalusi Zondi. Njobona isithomeni sakho ke bese behuba ke ihubo ke lakwaZondi ngoba phela Mbukelo Production ukhumbula ukuthi ke lo mlando ke umlando oyiphindayo ke lona owenzeka namhlanje. Inakho Production izokulethela konke kusuka nokuhlala kwawo lo mcimbi. Lapha ke isithomeni sakho ke ubaba ke laphana ke uMotha obese ecela yona inkosi uMalusi Zondi ukuthi amabutho azosala ngapha bese kuthi inkosi ihamba ke iyohlala ke laphana ngempela ke phambili iyohlala laphana ke nezikhulu nayo laphana ke ingonyama indlulamithi yamakhosi Mbukelo Production. Lapha ke sekuqala ke lapha ke umcimbi wokugcotshwa kwayo laphana ke inkosi ke Mbukelo Production ke ungaphuthelwa ke le video le ngoba izokunikeza konke okwenzekile ngokugcotshwa kwenkosi uMalusi Zondi lona umbona esithombeni sakho mbukeli we-Inakho Production. I-Inakho Production ke iyenze sure ukuthi ke ikulethela konke kusuka nokuhlala. Bathi lesi sigodlo sasemashobeni isigodlo samakhosi. Nakho ke uma sibona kusukela ngomkhosi weLembe amazwe esilo kusukela ngomkhosi womhlanga esikubone lapha esigodlweni okufakazelwa namhlanje ukuba khona kwalamakhosi ngithi kuluphawu silesikhulu sokuthi isilo asihlezi kulesi sihlalo ngokuthanda kwabantu kodwa intando kaNkuluNkulu eyalokothe emazulwini ukuthi ngalesi sikhathi siyobuswa indlulamithi yamakhosi. Uyena owabangela ukuthi umlando phela umlando uthi silo uthi inzulu sigcine siboshiwe ngokuthi babezwana futhi bekhuluma umqondo wodwa ukuthi izwe kumele ukuthi limiswe kanjani ngoba baze bangena emhlabathini befela lelizwe. Kuseyilo nina besilo lelo zalo lo mancinza olusavuka futhi luvuka manje ulalokhona ngisho emlandweni nango umnumzana umhlonishwa uZondi ophakathi kwenu naye engimiphakamisa njengeso
nomlomo wengonyama kuleya ndawo mina beseli. Mina besilo ngokosiko ke lesizulu lezi ikhundla ezifana nazo lezi ziyabongwa edlukulu. Amakhosi ke sengithi amakhosi ikhulu zifike nempahla yokubonga lezi ikhundla abaphakanyiswe ngazo. Impahla okumele ukuthi sizoma nje lapha phandle ngokuhlukana kwayo impahla iphakanyiswe ukuthi nansi, kodwa bengizokhulekela umntwana sebhanganoma ukuba ezosho ukuthi nansi laba lezi inkomo zingezaphi lezi zingezaphi. Mina besilo ngithokoza kakhulu, ngicabanga ukuthi uphetha kwenkulumo yami lokho ngoba sekusele nje isigaba sokuthi ukungene ababonga ngakho isihlalo ebese kubonakala ke impahla, ngoba ngibona ngathi khona futhi nabahamba nezethulo ezizize kudlukulu njengoba kade kwenza nje amakhosi nabo kumele ukuthi benze kanjalo. Ngiyathokoza mina beseli, inkosi inibusise. Balekata ngonyathe emnyama ngathi sebayibangile nabakwaZulu siyavusela abantu ukuphithana amakhanda bhoqolo bhanqule abanini benzima basobe bawusiphula sihangu silikho bangelomlilo sisedekeni lapha kuba konke njengomthandayo sabe bathe bayasotha siyabahangula yuthululwe zithwe yuthululwe zinyathi lwathi umnumzana uSirilo Ramaphosa uphuma phaphatheka lapha kithi kwakhe omthandayo ewafotla ngesikhala esaphuma ingonyama balikhozelwa inkosi uthandwise ngobantu intombi lapha emazibeleni lokhozelwa inkosi umthokozisi kakhalihle lapha emakampini udisi hiyawinyanga neyikhoma zayo emuntu yamkhafula 3 second obezela ngokwanyana unontanda kubukwa loba nje wongizwe yuhlanye ngolapha emathumini sabhongwanqaphaza umgilithi uyihoko akayigqizi iqakala inkomo ekhombithi wahlomisa ibutho sayitshala ingonyama bona ngokuthwala isidlokolo waqonda inkandla kukedle ihlekisa maqede waliqaqa wanukela udokotela ukhumalo obephethe umkhando sosuthu honolo umntwana ufikalede ngoba kwaminyamanzi iphunga lasala lokobzizwe ezolo kwamakhanya lomhaqi wasipho ezolo komhlobo khuluma nje Amakhosi ngunomnyama baye Hlangana hlangana amakhosi. Ngibonga uNkulunkulu kaShembe ngokusipha wena. Ngibonga uNkulunkulu bonke onyaze ngase ngasigcinela wena ngonyaka. Ngibonga ngoba noma sekuthiwa zikunetha kanjani ingonyama kodwa umile ungena isizwe sakho. Ngonyama uNkulunkulu okhokho namathonga azakugcina ubona iminyaka neminyaka. Ngonyama sazi isilo esikhona sisodwa. Thina njengamazoni la uyakhona so yakhona.
siholwa inkosi endala kaMpumuza ikhona ngaphakathi kwethu Ngonyama. Sihamba namakhosi onke akaZondi aphume ezizweni zakhe akugadele Ngonyama. Siyabonga Nqengelele ukuthi ube kanye nathi usikhusele usigadele Ngonyama yethu. Ngonyama selishonile ilanga. Angeke sancenga manje. Izwe lokhokho kumele libuyele kokhokho. Siyakwamukela Ngonyama samaZondi ukuthi uyosigadisa umhlaba wakho, umhlaba wokhokho bakho Ngonyama. Thina nezizwe zakho nezinduna zonke Ngonyama sizosivikela isihlalo sobukhosi. Njengoba silapha Ngonyama sithi ubuyisa ithemba emhlabeni ngokuba uZulu. Usibuyisela ithemba ngenhlonipho. Usibuyisela ithemba ngokuthandana nokuthanda abantwana bakho. Ngonyama sithe ukuthunywa wena asikwamukele. Sase sithi namakhosi akaZondi esihlalweni sicela ukuzoletha amaguqa awu 120. Sibonile Ngonyama uhamba uhlupheka. Ingakho sifuna ukumbonga uNqengelele. Kodwa Ngonyama nabantwana bakho sizokwenza isiqiniseko sokuthi isihlalo sakhe silamba swela somi. Siphinde sathi uNdlunkulu siyamhlonipha Ngonyama sathi indlu yakwaZulu ayingalambi. Indlu yakwaZulu sifuna ukubona ibumbene ukuze isizwe sonke siqoqeke. Ngonyama uNkulunkulu akugcine namakhosi onke owabekile namhlanje ayakuthanda Ngonyama. Izizwe zonke iphuma emazweni akho ahlukene ngoba ifuna ukubungaza Ngonyama. Nawo amasosha akho Ngonyama lawo yakhona. Nawo amakhosi akho Ngonyama azimisela ukuya lawo yakhona. Sengivala Ngonyama. Ushembe akubusise. Wena ondlo. Ayete. Angazi ukuthi intanti nayiqala ukusho angasho kanjani ngizwakale ukuthi indlunkulu iyathokoza. Kodwa indlunkulu iyabonga ibonga iyaphindelela, ibonga iyagcizelela ithi hawu ukhumbuza okudala koyihlomkhulu lapho ezazisa khona kanje. Zisa endlunkulu yazo. Lokhu-ke ona nje namhlanje nondaba. Wena wendlovu. Bayede. Ngiphinde ngibonge isilo samabandla onke. Inkosi yakithi Mncube. Siyabonga kakhulu okwenzile futhi enkosini esilweni sethu siyabonga kakhulu. Ngiyathokoza endlunkulu. Silo samabandla amaZondi namakhosi onke akhona, inkosi yakwaMpumuza, inkosi yakithi eNkandla, inkosi yakithi eNquthu, inkosi yakithi eNadi, inkosi yakithi eMnambithi, amakhosi onke engiphelezele Ndlulamithi yakithi,
ithe cha nawo amaguqa akho kusuka kuleli truck kuza kulela nalela sithe cha siyafisa ukuthi uphile Ndlulamithi indlunkulu yonke isuthe akuphelile kodwa kunye soxoxa nendlunkulu wena wondlovu bayede nina besilo nina bendlulamithi yakithi emashobeni yakithi kwakhangela uzokhumbula ke ukuthi uqopheka umlando ibhubesi lingena esibayeni umlando waqopheka lapha emkhuze esiqiwini kwakuyena ubaba uMotha awuqhawelami unomlando omkhulu kakhulukazi kithi nje kwaZulu nakithi emlandweni wakithi wendlunkulu yakithi kwaZulu mhlawumbe ungabingelela leso saphuma nomagela asibingelele kwaJoe abalaleli bonke bale inakho production uyangibona ngathi yagijima nayo ayigijima kakhulu ngoba yabusisa wena mphakathi uyagijima kwaJoe ikakhulukazi kwaJoe ukubonga nje ithuba nawe ukhona uzosebenza umsebenzi wesizwe ngoba usukhona phakathi kwaleli khaya lasemashobeni yes uqhawule sizwe abantu bakhumbula ukuthi ibuyese mdlali ibhonga okoqala kuzamazama zonke izintaba zakwaZulu izintaba zeNingizimu Afrika lo mlando waqopheka endaweni yesigameko uwe owakade useduze nalomdala wena oseduze nebhubesi ngisho izithombe amafoto ayevela kwakuvela ibhubesi lakithi kuvela indlulamithi yakithi yamakhosi ekhona ubaba uMotha la beceleni mhlawumbe singayiqala lapho lenqopha umlando ngoba umlando ngesugqibe lo phambi sikhuluma wona namhlanje kunombhali kwaJoe okwakhuluma into enkulu wathi umlando wezingonyama awukwazi ukubhalwa ngabazingeli bezingonyama yes akekho ngawucima leya sehlakalo sehla ngoAugust kwakunyaka mhla ka18 2022 yes la khona ingonyama kwakufanele ibhekane nongangayo inqobo ithatha isihlalo yes ukunqoba kwayo kuningi njengoba sikubona nje iphuma esigamekweni isinqoba iphuma kwesinye isinqoba yilawa amandla nogwaja alesi asigameko lalishona ilanga kwaJoe kwakungemnandi lalishona ilanga sasisehlathini sasingazi noma siyobuya yini kodwa sabuya ngalelo langa masibuya ehuba siya kumntwana kwaphinda ngene singena kwakhangela kwakwehla inyembezi wonke umuntu kukhala ngoba sasiphakathi kokufa nokuphila isilwane sehlathi sibhekene nesilwane sesigodlo kwakuhlukana lapho eqeda ephela ekubeni ngubhuti nosisi efa lapho ethatha eba ngusimayedwa onjengelanga emkhathini umpahla zomntanami zemuka namanzi impahla zomntanami zemuka namanzi Ndlulamithi yamakhosi kakithi la emashobeni ingqopho omlando namhlanje sila esigodlweni indlulamithi yamakhosi izophakamisa amakhosi osela alapha endlunkulu njengoba namhlanje bangaphazami inkosi uMahlobo ingxenye yalombuthano inkosi uMancinza ubhambatha kaMancinza esisuka naye lemzini yathethekwini eNanda nayo futhi ingxenye ukhalalisela nje amakhosi alesi sikhathi sanamhlanje sendlunkulu ukuthi ingonyama siyibonile futhi inyathela koNgobese enkosini bakwaNgobese ihambela amakhosi sayibona futhi inyathelo oShabeni ihambela amakhosi okuyinto ekhomba ukuthi ingonyama amakhosi asendlunkulu wakhonze kakhulu siyazi ukuthi nawo umuntu usondele kakhulu futhi amakhosi asendlunkulu naduze lesihlalo sasalapha sesengonyama angibongele uZulu ngikubona ingonyama elolu hlobo ingonyama enhlizweni yayo phakathi kugcwele abantu bayo ingonyama enhlizweni yayo kugcwele amakhosi kugcwele izinduna kugcwele abantu ingonyama noma iprotocol kwesinye isikhathi ivimba ukuthi ingakhulumi nabantu iyelula isandla yona ibabingelele ilolo hlobo lengonyama iyona ekhona iye kwaNgobese ikwakuyiprogram eyisimangaliso iqala ihambela amakhosi yangena oShabeni yangena kuManciza namhlanje njengoba sila ekhaya emzumkhulu okuyiJerusalem lethu kusemashobeni sibona kuyaphithizela inkomo elethwe ngamakhosi uNtombelo lethe 49
amanye amakhosi ngewaqhathanise ngoku akusho ukuthi uma ulethe kancane awunatho kodwa sibuka uthando lokuletha lokho kuphethe noma ukuthi ulethe imbili mayiqhamuka othandweni lokho kwanele uMaNciza wenza imanga angizange ngibone mina ubone lama truck agcwele lapha agcwele inkomo ezu100 angizange ngiyibone izilobhala wakhe 124 angiyazi lento mhlawumbe no 122 mhlawumbe lawo 120 mhlawumbe usushintshile ugcwele amazondi yonke le ndawo uthando esilibonayo esizweni sale Ngonyama okumpahla zomntanami zemuka namanzi uhoho mhlawumbe babumotha ngenxa ukuthi umkhosi uyaqhubeka la sibona futhi nongqongqoshe wethu uMEC ubabushenge wakaCocta nabo futhi bakhona njengoba sazi ukuthi umnyango lo osebenza kakhulu namakhosi mhlawumbe ukhalalisela isizwe sakithi sakwaZulu ukuthi sibe namakhosi sibe nanesilo futhi njengoba usoshilo esinomusa kangaka nesithanda abantu kangaka nesithanda isizwe kangaka nesithanda kakhulukazi nje into enhle kade kunomkhosi omhlanga la imikhosi eminingi yaqhubeka la sibheke nje lapha kuDisemba ngiyazi ukuthi umkhosi wokushama ubukhona esenza show ukuthi indlunkulu yakithi kwaZulu ihlezi hamba kahle nemikhosi yakithi ihlezi hamba kahle bonge kakhulu kweMEC uShenge umfundisi uThula Sizwe Buthelezi le ndoda iyabuthanda ubukhosi futhi iyabuhlonipha from enhlizweni yayo siyabonga na kwi-department yakhe yonke ekusebenziseni njalo neNgonyama i-department njalo engakhohlwa isihlalo njalo isikhathi nesikhathi ngiyafisa futhi ukuhalalisela nabantu nje bonke bakwaZulu Natal namaZulu onkani noma ngabe kuthi useGoli noma ubukuphi umsebenzi onje uvuselela ubuwena ukubuzigqaje ngesiko lakho noma ukuphi usho ukuthi hawu kodwa ngangemzulu ngangaba yini yilokho bengakusho Gwatsho sekuphunya abantu sebemakhaya siyafisa ukuthi bahambe kahle baphephe kungabikho ingozi engabehlela bahambe bonke bephephile kule nqopha mlandi yalapha ekhaya siyathokoza kakhulu Qawulami siyakhuleka kakhulu nakwindlu mithi yamakhosi siyathokoza ngiyathanda mangabe uhasha inkosi yake indlu mithi yamakhosi uthi oh mntanami kuthiwa usimayedo njengelanga oho impahla zomntanami zemuka namanzi kuthiwa bese kuthiwa umgadla kade nokuhlobo yeah abo manje siyathokoza siyathokoza nogwa siyathokoza
Hosi